ngithokoza kakhulu bayede hlanga lomhlabathi silo sakwangwane moya umhlaba Ndlovukazi Mhlekazi Ndlovu enkulu Ndunankulu wesizwe sakwangwane ngokohlelo lomndeni amakhosikati abazabami abantu abenkosi abazalwa ingonyama ephilayo ngithokoze kakhulu ngibingelele komalume bonke bami ikakhulukazi nakomama bami abangodadewabo kaMntana Nkosi umama Indlovukazi yakwaZulu mabandla onke akhona ngiphakamise okukhulu ukubingelela ebandleni eliseduze kakhulu nomphefumulo wami okuyibandla lamaNazaretha amen ngibingelele kini nonke ababhishopi abafundisi abashumayela izwi lenkosi kulelizwe nabahambisa nemilayezo yokuphila siyisizwe ngiyambonga namhlanje ngiyambonga uJehova mphefumulo wami ngilapha ngosuku olukhulu kangaka ngoba sike sashizolo sisesigodlweni sasenkabezweni ukuba ngibone kuyinto efanele ukuba ngizoba ngapha Eswatini ukuzobungaza nokuthokoza nokukhonza uNkulunkulu ku-Good Friday wami wokuqala kade yena esihlalweni sikaZulu ukuthi ngibe kanye nani kulolu suku lanamhlanje ngithokoza futhi ngibonga kakhulu bengikade ngilungise uhlelo lwenkulumo kodwa ngithe sengihlezi lapha ngoba kade ngilapha nje kwakhona uNkulunkulu angikhanyisela khona njengenkosi yesizwe esikhulu kangaka esizinze entshonalanga neSouth Africa kwaZulu Natal namhlanje kube usuku oluyintokozo kakhulu ngoba iningi lethu silapha namhlanje sizokhumbula ukuthi usuku la khona ngangena ukuthi ngigcotshwe ngokohlelo lobukhosi inkulumo yami yangalolo suku ngasho ngathi isizwe esikhulu kangaka nesinamandla futhi kangaka iAfrika yonke kangeke ngikwazi ukuba ngisihole ngaphandle kaNkulunkulu ngalokho ngabazisa enkulumeni yami ababe khona ngalolu suku ukuthi siyolihola ngeBhayibheli indlela eya phambili ngicabanga ukuthi iningi lethu soyikhumbula lezo inkulumo mhla ngisho lokho ngalelo langa ngalolo suku
ngalokhu ngicela ukuba ngisho namhlanje okungehlele okuhle okuyinhlahla futhi nokuyisibusiso esingandele bani. Ngingasho ngithi sekungehlele kabili empilweni yami ukuphila kwami. Ngiyibuza futhi ngibuye ngiyiphendule ukuthi yini uNkulunkulu ayihlose ngami noma ayihlose ngami. Ngalokhu ngizocela ukuba isizwe sonke singibongele futhi singibongise. iBhayibheli lami lokuqala lesiZulu elibhalwe ngokohlelo lwesiZulu, ngiqala ukuba neBhayibheli elibhalwe ngesiZulu ngaliphiwa ubaba, ngaliphiwa uMdlokombane uVukudla amadoda, namhlanje lisasekhona. Amen. Namhlanje isilo sakwaNgwane ngokunjalo siphinde lokho okwayenziwa isilo esebuzile. Sangipha kulokhu iBhayibheli elibhalwe ngokohlelo lwesiSwati. Ngiyakwazi ke ungiphendulile uNkulunkulu ngalokhu. Uthe kumina uneBhayibheli lesiZulu, lesiSwati nelesilungu. Angikwazi ukumbalekela. Kwafika futhi igama elithi ngoba isilo sakaNgwane singiphe lesisipho esikhulu kangaka nesiyisibusiso. Kwasho kimi ukuthi isono esiyongiqhelisa kuleli Bhayibheli, kodwa futhi leli Bhayibheli isilo esingiphe lona namhlanje esingibusise ngalo la ngiyoqhela khona esonweni. Ngalokhu ngiyacela bakwethu nisizwe ngingayibongeli mina. Ngizocela kuNdunankulu ukuthi angibongele kakhulu ngokohlelo lwalapha eSwatini. Nkosi. Simbongise bekunene. Bayethe. Wena waphakathi. Wena ongangizindaba. Bayethe. Bayethe. Siyathokoza kakhulu Ndunankulu. Lesi sibusiso ngithokoza kakhulu. Ngizosithatha njengesibusiso esisuka kumaSwati siya kwaZulu esizweni samaZulu. Ngalokhu ngibongela isizwe sakithi sonkana ngalesi sibusiso. Ngenxa yokuhamba kwesikhathi bengithi ngizokhuluma nami ngibeke amagama ambalwa namavesi athile, kodwa lesi sipho engithe ngasithola namhlanje sisho likhulu ngoba sengithathe isikhathi eside ngibonga lesi sipho esiyisibusiso nesokuphila. Kodwa ngicela ukuba nginishiye ngingakaphothuli inkulumo yami nevesi, ngoba nibona nje amakhosi amathathu ephambi kwenu. Leli vesi liyokhuluma nani niyisizwe liphinde likhulume nathi singamakhosi, ngoba nathi singamakhosi siyahlonipha isizwe kanjalo nesizwe siyafisa ukuba izwe lesihloniphe. Ngalokhu umphako enginishiya nawo incwadi yamaHubo
Esibili usuka ku6 kuya ku11. Ngiyafisa ngathi ngakhona ongangifundela lencwadi. Incwadi yamahubo usuka ku2 kuya ku11. Kusuka ku6 kuya ku11. Incwadi yamahubo 2. Sifunza dihlabelelo sahloko sesibili liverse laka 6 neliverse laka 7. Ngimi loyibekile inkosi eSiyoni, inkosi lengiyikhethile ngiyibeke eSiyoni inzaba yami lengcwele. Angimemedele umyalo lowashiwo nguSimakadze kimi nakathi, wena uyindvodzana yami lamuhla ngikutele. Amen. Ngiyathokoza mina besilo usunqamile kumele ufike ku11. Verse number 8. Fundisi. Cela kimi mine ngiyakunika tive tibe lifa lakho nemhlaba wonke ube ingcebo yakho. Uphahlate ngentonga yensimbi ubaphihlite njengelidziwo lwembumbi. Ngako ke ninemakhosi hlakaniphani nifunze sifundvo nibe babusi bemhlaba. Gondani Simakadze ngekwesaba nijabule ngekuthuthumela. Bayethe wena waphakathi. Amen. Ngithokoza kakhulu umbishopi. Lawo nina besilo amagama enginishiya azibusiso nawo ukuthi nihambe niyohlaziya emakhaya nibheke ukuthi kulokho okukhulunywa kule ncwadi yamandulo kuthi ukukhuluma nathi ngqo siyisizwe futhi nathi ngqo singamakhosi. Ngalokho ngithi ngithokoza kakhulu ithuba eninginikeze lona sihlangene singamabandla ahlukene. Ngiyaqinisekisa futhi ngiyazi angisoli ndawo nginolwazi ukuthi uNkulunkulu ngoba sihlangene kunjena namhlanje uphakathi kwethu. Ushiyile esihlalweni sakhe ezulwini wazokotha kanye nathi ukukhonza kanye nathi ukulalela simkhonza sibiza igama lakhe ngokukholelwa nanokwethembela kuyena. Ngiyathokoza kakhulu nonke bayethe silosikhulu ndlovukazi. Ngithokoza kakhulu nebesilo. Inkosi nibusise. Amen. Bayethe